malume kaThabani. Yaphila mntanami. Yebo ngiyabona. Uqhamuka ngowakade ngagcina. Hayi bengiphume ekhaya embali ngizovashela ugogo. Hawu, konje amaphasika kunezelene. Yebo. Hawu. Suwafunda ugrade bani konje? U-grade 12 malume. Suhambile mntanami hayi suhambe kakhulu. Lalela-ke ungalinge udlala abafana. Futhi-ke leli bango sukulona lijule kakhulu. Yebo. Wafeyila lona uyindawo empilweni. Yebo ngiyakuzwa malume. Uyangenza ngithini? Nangizanami. Lo waqedanga isikole. Hawu malume. Hawu mnganami. Alright. Sakwazi mngani. Hawu usubuyile. Ya ngizovashela ugogo fe namhlanje. Hawu ukhuluma nini nomalume Thabani? Hawu malume kaThabani bengiphi ihalo nje encane. Angizani. Ebengitshela ukuthi kumele ngiphathe le-trip ukuze ngizokwazi ukuphumelela empilweni. Ngiye kude ngifeze iy'fezo zami. Ngoba ngeke uze uye ndawo empilweni uma ungafeli umetric. Hayi bo. Nakho-ke thina siphuma le koJozi-ke thina kodwa sina-matric nje siphuma le koDurban sibona. Ngishila lo mngane wakho kalalile ethi Naye malume angisazi ukuthi ngithembe ba. Hey, Malume kaThabani mngani. Hey. ayishem. Usho engathi yena wawuqeda umatric. Waqeda. Hey, yebo.